Babukeli bethu mangibingelele lapha ekhaya. Welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Bafethu niyazi ngumuntu othembisayo bese ngiyasifeza isithembiso sami. Bafethu angithandi mangibonga isupport enisinika yona. You always make sure ukuthi uhlala nathi la ekhaya. Angithathi kancane bafowethu ama-subscribing wenu, angithathi kancane ama-comment wenu, angithathi kancane ama-likes wenu. Ngiyabonga bafowethu. Klikani ngisho nebhathini nisho thanks. Ngizokhona ukuba nemali nami bafowethu. Nginilethela ama-episode amaningi. So shayana bo super thanks laphayana bafowethu nikhona ukuthi nami ngithola imali. And also ngithinteni ku-WhatsApp ninginikeni imali bafowethu. Ungizama nje hayi gift baba noma u5000 baba noma ubani chubekisa lento ukuze yaphambili ukuze sikhone ukuthi sifinyelele kuma religion amaningi. So ngiyayidinga imali yenu bafowethu ukuhambisa le show. I need your money bafowethu. Angeke ngize ngifunda amavesi ngifunda into eziningi bafowethu ngicela imali. Oyizwayo ukuthi khona imali bafowethu ngicela ningisizeni bafowethu ningilekelele ukuze letha abo baba ngilethe omama ngilethe osisi nobhuti sihlale phansi sicocene indaba. Ngathembisa ngathi part 2 uyeza ngihlele nobaba uMbatha nobaba uNyamboso. Baba uMbatha ubuya ebandleni lamaKristu, ubaba uNyamboso niyamazi ubuya ebandleni lamaNazaretha onyazi. So ebuhleni. So bafowethu ngivumelene namhlanje ngiba welcome bambatha. Kunjani baba? Hey kuphilekile mfowethu ngezwa wena. Siyaphila. Amen. Sesukupart 2 manje. Baba uNyamboso. Amen gift. Kunjani? Futhi ngiphila kakhulu. Ekuqaleni bothi na ukhuluma ne voice ibehlile manje usukhulekile ususekhaya manje. Ngimnandi kakhulu futhi nje nobaba wami uMbatha si happy nje kakhulu. Yes. Sisaya kude kabi noMbatha. Yes, asibonga. Babukeli bethu mangiqolisa ku episode edlulayo ukuthi kuyokaba nokuxokozela nami sometimes ngicene sengithula. So but ngiyathemba kule bafowethu ngiyanithembisa ubaba umdala ubaba uMbatha asikwazi ukuthi simbize ngenyoni noma and naye ubaba uNyamboso sekemdala sikwazi ukuthi uyaphapha unezingane. So masixolisa nakini babukeli benu uma khona into ningayizisanga kahle enenza ukuthi nibukeke nifile ngenye indlela. So siyaxolisa kulondawo baba uNyamboso phephisa baba uMbatha. Amen. Yes. Asichubekeni sibuyele kulolu hlelo lethu. Ngizofisa ukuthi manje makube yimini obuza imibuzo maningabuzani imibuzo. Okay. Yeah, ngiyafisa kube yimi obuza imibuzo. Una uphendula umbuzo ngicela ube uphendula mina. Okay. Yes. Angicale ngalombuzo lo baba uNyamboso kungani amaNazaretha afunda iBhayibheli? Baba ngiyawuthanda kakhulu lo mbuzo wakho. Yes. AmaNazaretha into edala ukuthi afunda iBhayibheli. Inkosi yamaNazaretha uShembe. Esimlandela kuthina kusola kumqalo wendlela kuze kubabilanga inyanga izulu uthingo unyazi. Imithetho yonke ngisho ihlabelelo gift zaleli ibandla. Shembe akayithathanga eBhayibhelini. Imithetho lese eBhayibhelini uShembe akayithathanga eBhayibhelini. Ngiyakhumbula nje ngeyomnyaka umqalo wendlela ephuma kuthiwa kuyintuthwaneni kwakuye enhlangakazi ngo1923 lapho wabatshena khona ukuthi kuzonza imvuno enkulu emhlabeni ngoba ingilosi ilandisa abathe esizulwini elizogcina akalithathanga uShembe eBhayibhelini. iBhayibheli kuphela into edala ukuthi silisebenzise noShembe alisebenzisa ukuthi inkolo ephethe uShembe inkolo eyayiphethwe oMose, inkolo eyayihamba oJesu, yonke lemithetho lapha amasabatha nani nakonke nani even khona ngisho imithetho esinayo thina la kodwa engekho eBhayibhelini uShembe wayithatha esizulwini eya-edwa phezulu kwaleli iBhayibheli. Ngoba uShembe ayikho into athi mayenza wayikopela eBhayibhelini kuphela iBhayibheli liyisihlobo nathi. Okay. Ngemithetho kaNkulunkulu. Ingakho nifunda iBhayibheli. Ingakho thina sifunda iBhayibheli. Yes. Uma ngabe njoba ngake ngasho kuleya episode ukuthi uma uya kwi-Old Testament igama likaJesu awulithola. Angithi uyabona? Ngisuke ngizama ukucacisa ukuthi manje kusho ukuthi uzulithole la esekhona. Uyabona? So ngisuke ngizama ukuveza ukuthi ke uma uJesu ethi namhlanje ngiyahamba ngiyakubaba kuJohn 16 verse 7 ethi kungilungela ukuba umunke uma ngamuka umthokozi ke akayikusa kini.
ngizama ukucacisa ukuthi akulula kube negama elithi Shembe lapha ngoba uJesu usayaleza ngomuntu ozayo uzathi lapha ku23 verse 37 lapha ethi ngiqinisile ngithi bengithanda ukubuthela abantwana ndawonye kepha nivumanga ngiqinisile ngithi ke nanisayi ukungibona Yes. noze nithi ubusisiwe osangwe egama lenkosi so uJesu uyacacisa ukuthi yena njobe ehamba khona osemva kwakhe ingakho nifunda iBhayibheli. ingakho ke thina sifunda iBhayibheli ngoba imibiko ngoShembe kufanele ukuthi sikwazi ukuthi lapha eBhayibhelini siveze. Baba Umbatha, mangize kuwe baba. Unjani umuntu osindisiwe? Umuntu osindiswa Noma ngithi kuyini ukusindiswa? incwadi yabaseRoma chapter number 10 uverse ka asifunde Okay? ngizochaza nje ukuthi ukusindiswa kuyini. Yes. Chapter number 10 verse qala verse from verse 9. Yes. Chapter number 10 Yeah, verse 9. verse 9 incwadi yeRoma. Okay, abakwase Roma chapter number 10. Okay, Naila. Now amaRoma chapter number 10. Okay, verse number 9. Lapho ikhuluma ithi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu aqale ngaphezulu kancane khona izosichazela kahle no verse 7. yes nokuba ngubani oza kwehlela kwalasha na okungukuthi ukukhuphula uKristu kwabafileyo kepha kuthina na izwi liseduze nawe emlonyeni wakho nasenhlizweni yakho okungukuthi izwi longukukholwa esilishumayelayo Izwi lokukholwa esilishumayelayo yes ngokuba uma uvuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi unguNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. Indaba la ukusindiswa uyashunyayezwa qala. Yes. Ukusindiswa kuphi? Ukusindiswa awuvuki nako ebuthongweni. Uyashunyayezwa qala. Mase ushunyayeziweke bese ke uyezwa. Mase uzwile ukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo ukuthi ubani uJesu uyinkosi akithi. Yes. Bese kuyasindiswa. Yes. Wakasindisa umuntu noma ngazama noma agqoka yini noma abayini uma engakwenzanga lokho ayikho insindiso ayamukelwayo ayikho akamukela insindiso umuntu kwenye indawo umuntu wamukela insindiso ngokukholwa ngokushunyayezwa izwi aphenduka avume ngomlomo akholwe ngenhliziyo avume ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi noma ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo isho njalo iBhayibheli akholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese ke ithi iBhayibheli uyasindiswa. That is salvation. Okay. Ngiyakuzwa baba. Baba uNyambose. Amen. Kungani nithi ningamaNazaretha? Ngicabanga ukuthi njengoba singamaNazaretha thina. UkuNazaretha kahle. Ilento eshiwo ubaba Umbatha ade ichaza njengamanje. Ukusindiswa. Okay. Lento kuthiwa ukusindiswa ubuNazaretha. Lapha kuNumeri 6 njengoba kubhaliwe ukuthi uthi uNkulunkulu Moses leli gamathi Nazaretha mfana liqonde kahle akuyona indawo ngiyengizwa abantu bethi abantu indawo no uJehova umdali wezulu nomhlaba kusho ukuthi la emhlabeni njengoba kunezinkolo eziningi nobani uyakwazi ukuqalela isonto lakhe aliqale ngaye kodwa leli gama ethi Nazaretha igama eliphuma kuNkulunkulu kahle limele usindiso ukuthi umuntu oyinazaretha uzoyeka isihluthu sikhule umuntu oyinazaretha angaphuza utshwala liyaqhubeka ke akugcini lapho kusindiswa ungabaqamba amanga ungaphingi nomfazi wabantu zonke lezi zinto kwezinto ezimbi kahle ukuyeka izinto ezimbi ukholwe ukusindiswa lokho akhona ukuthi ukumukela uJesu kuphela kuphelele lapho mawungamukela uJesu kodwa uqhubeka utshontsha ingomo zabantu kahle ukusindiswa ubuNazaretha uyazi ngisho ngani ukuthi kufana nalapha kubahluli 13 verse 3 lapha kufika ingelosi khona ngqo angithi uyabona izokhuluma noSamson ithi lo mntwana uyoba umNazaretha kaThixo nalapho uJesu lapho uMathewu 2 verse 23 uJesu weza wahlala emzini othiwa yiNazaretha siya understanda ukuthi uJesu wahlala emzini hayi ukuthi yena uyiNazaretha wahlala emzini othiwa yiNazaretha ukuba kugcwase umbhathi yena uqobo uJesu Kristu uwumNazaretha
busu uyalapha kumpostoli Paul izenzo 24 verse 5 lapho wayishumayela khona ngoJesu belwa bethi uyashinga bathi uyashinga uyinhloko yohlobo lwamaNazaretha Yes. yazi gift ukuze ubone ukuthi uJesu kahle kahle wayeNazaretha ngizokutshela yabona nje lapha thina nje obushembe busamafutha nje uJesu wayewabusisa amafutha ngamanye amagama yonke into abapostoli yabona abasiphatha ubhoko thina abapostoli lapha babeliphatha ubhoko yabona le yampilo kaJesu Kristu elapha eBhayibhelini iwubuNazaretha so kahle kahle ukuthi Nazareth inkolo kaNkuluNkulu ayikhenye leli igama lokuthi singamaKristu kwakungabantu base-Antioch alisukanga kuJesu Kristu alisukanga kuNkulunkulu kuyoba khona amaKristu so igama elamiswa uNkulunkulu ukuthi abantu bazoba yini amaNazaretha hayi amaKristu no babushe babumbatha naku sengifuna ukubiza ngobabushembe manje so ngicela usize naba babukeli la ukubachazela kabanzi ngenkolo yamaKristu ukuthi ibuyapi iyangihlupha mayifika lapho mfowethu uyabona manje uchaza nje into engasiza indawo usebekile umfowethu okunye is contradicting into engiyikhulumile yes ukusindiswa kuyi-one ukusindiswa i-gift ukusindiswa mahala awusindiswa ngomsebenzi awusindiswa ngobuyeke ukufebwa yeke ukutshontshwa yeka konke awusindiswa lokho ukusindiswa ukushunyayezwa bese uyavuma ukuthi uJesu uyinkosi awukayeki lutho awukayeki lutho awukagundi inwele alikhuluma ngeinwele lapho ukhuluma umuntu oshunyayezwa ngoJesu bese umuntu eyakholwa enhlizweni bese evuma ngomlomo ukuthi ngempela uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese lithi iBhayibheli uyasindiswa why iBhayibheli ngene baseFesu chapter 2 verse ka8 lithi sisindiswa ngomusa sisindisiwe eledala humusha lidala lelakade lifunda umfowethu nginalo la lithi uyashinyayezwa ngegama lika Jesu ukholo ngenhliziyo uvuma umlomo bese kuba ukusindiswa umuntu usindiswa engakenzi lutho unumber 2 lo sewenziwa uwe uyoyeka ukutshontsha uyoyeka ukufeba uyokwenza kodwa inumber 1 uyasindiswa ngokukholwa kuphela ungakayeki lutho unumber bese lencwadi ethi ngiyifunda kethi ukusindiswa kumahala incwadi yabaseFesu chapter 2 insindiswa is a free gift angeke kufake ezulwini iyodwa nje ingakho ngihlale ngithi i-free gift isipho umusa ingakho kuthi insindiswa ngumusa sisindiswa ngomusa ngaphandle kwemisebenzi uyabona inkolo yaqala kaIsrayeli wakufanele ukuzokube into uyeka into ekholwa ngemisebenzi ethile yes kodwa ku-New Testament uJesu mayivuka kwafileyo kushunyayelwe ngegama lakhe umuntu ophenduke engakenzi lutho athathelwe izono zakhe engakenzi lutho sekuphuma kuyeka umuntu ukuthi uyafuna ukungena ezulwini mase efuna ukungena ezulwini uyeka izinto ezokwenza kufanele ngihlala ngifanisa ngengane esikole ukuthi ingane esikoleni iyahamba yo-admit yo twayini lokho yo qala esikoleni ngithi iyaqala first year mayifika okokuqala ifika iqala lapha ku-admin ayikafundi esikoleni iyamukelwe kuthiwa ingane yasebuhlebuzile makuyihlebuzile igama lesikole inikwe ne-uniform yesikole kodwa ayikaqala ukufunda ayikenzi lutho kusho ukuthi ukusindiswa yilokho uphuma kule ngane ke ukuthi ingane seyirejistile enza konke iyaqhubeka yenzenjani ifunde ibhale ukuze iphase kuphela konyaka mangisho lokho ngisho ngichaza ukuthi ukusindiswa ukwamukela uJesu kuphela akuyi ngemisebenzi wamukela uJesu then lithi iBhayibheli usindisiwe amen sakwesi isigaba masoyeka sesihamba soyeka izinto ngoba singajoli singatshontshi singenzi yonke lento asiyenzi ngoba sesisindisiwe amen baba uNyamboza amen baba nginombuzo la angazi noma ngiubeke kanjani lo mbuzo but ngicela just uchasisele kakhulu kubabukeli bethu amen yes ubaba Isaiah Shembe uzalwa ngo-1865 unjalo ngithi baba baba kunjalo yes bengicela gift kancane
kancane nje ngoba ubaba ebekile ubaba uMbatha ke ngilekelele nje kancane la Okay, before ngicela uphendulo wami umbuzo. ukuthi ngenzela ukuthi inkulumo nje bayithi ingene kahle. Izongena lapho. Ngicela uphendulo ngoba iphendulo wami umbuzo. Ngicela uphendulo wami umbuzo. Ubaba Isaiah Shembe uzalwa ngo-1865 kunjalo ngithi. Mfowethu ngizocela nje lento siyibhekisise nje kancane ngikuze lento uyizwe kahle uyibhekisise. uShembe umzimba wakhe owazalwa ngo1865 eNtabamhlophe. Kodwa uShembe lo owafika kuyo umoya ethunywa uNkulunkulu. Angithi uyayizwe ngisho. uNkulunkulu uthuma umoya. Lo moya wafika wabulala izingane kaShembe. uShembe ngesikhathi ekhanda leli ibandla. Lo moya uzange umnceke. Wamhlukumeza kakhulu. Wabulala izingane zakhe ayithanda. Wadela uneyihlabelela uShembe lapha. Ayibhala. Ethi salani kahle ehlobo inkosi mayivuma siyophinda sibonane. Uma engavumi singephinde eseyekhala unina. uNkulunkulu la esethe kuswela namhlanje ngizobulala wena. Wayekade iqeda khona umbane wezulu owehla washaya inkabi kaShembe wazwamshanga lapha ethangeni. Akaphumanga uShembe ekhanda lenkolo ethanda. Wathunywa uNkulunkulu lo moya ulwa naye ufuna leli ibandla elikhona namhlanje emhlabeni. So manje uShembe inyama yakhe izalwe ngo1865 kodwa umoya awuzalwanga wawukhona ekuqaleni mhla uNkulunkulu akhe umhlaba. Ingakho ngisho ngani lokho uthi uShembe uyabona lapha enhlangweni noma lapha enhlangweni osibundebe indaba yaziwayo le uShembe lapha wathi ufuna ukubhaphathisa abantu zokwenzela example wathatha indawo lapha ugwadule. Wayesethi ke uShembe lapha abantu abamsengikhumbule ukuthi mina nobaba singakhibela imoto manje siye kulomfule ngusho. Bayawazi bonke abangisha amakhosi akhona bakwaziwa yonke into. Lapho wathi ubaba umqalo wendlela ngiyakhumbula ukuthi mina nobaba mhlasakho umhlaba. So angithi akusakhulumi ke manje uShembe ozalwe ngo1865 akusakhulumi ke manje uShembe inyama umprofeti sekukhuluma umoya. Uthi la ngesikhathi sakho umhlaba nobaba la kunendawo eyayibikizela amanzi ayiphutshuka kabi ngafaka amatshe phansi direct ayisithupha ngivala amanzi. Ngakho ngicela ukuthi kufuna imishini ithi ugubhe ikhiphe lamatshe ayisithupha khona lokugcina eliphansi lelo tshele likhulu. Yilona ke engifuna ukuthi njengamanje lamatshe akhishwa lawo matshe. Ngikhuluma indaba la South Africa khona bayazi osibundebele kwagcina ludaba selilungiswa lihlonishwa kwenziwa umkhosi omkhuthi idamu lamprofeti Isaiah Shembe ngemsebenzi omkhulu kwahovuka isizibo wabhabhathisa abantu phakathi. So uShembe lo inyama uneminyaka azalwe ngako kodwa lo moya akazalwanga. Ingakho ubone engapheli. Ingakho khamba uShembe kuhlala uShembe ngoba lo moya upheli. Babu Mbatha ngicela ulekelele la uchaza last ke uzange uchaza ngenxa ukuthi manje angeke udisturb ukhululekile. Uyini umoya oyingcwele ngoba ngiyamuza ubaba uthi umoya oyingcwele uShembe ngokwakho uyini umoya oyingcwele? Hayi ngokwami. NgokweBhayibheli ngingachaza. iBhayibheli it is written ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Umoya oyingcwele uNkulunkulu. Okay. Uphendula nje lo mbuzo. Yes. Umoya oyingcwele uNkulunkulu hayi umuntu. Akekho umuntu owumoya oyingcwele. Yes. uNkulunkulu umoya oyingcwele. Yes. Phela. Asikuthola indawo ngeke ukuthole indawo. Ukuthi ukhona umuntu okuthiwa ungumoya. Yes. Lento iyasidida uma kuthiwa kusho njalo ngoba okokuqala iBhayibheli uthi uJesu kubafundi bakhe entabeni leya uthi hambani nihlale emzini eJerusalem nize nambathiswa amandla. Ingcwadi ngathi yezenzo 2 from verse 1 ithi iBhayibheli babehlezi nganhliziyo kwehlela kubo izilime nje kwezomlilo kwehla amandla kabuzo ehlangana lolanga ePentecost lePentecost 2 uJesu uNkulunkulu ukhulumile encwadini kaJoel chapter 2 ngomoya oyingcwele wathi ngizothula umoya verse 28 ngizothulela umoya wami phezulu kwenyama yonke ezikwini ezizayo. Uma umoya oyingcwele wayesevele khona sengumuntu then umuphi lo moya oyingcwele omunye umuntu la umoya oyingcwele wayiqala ukuba khona emhlabeni ezohlala kubantu. uJesu wathi angithi uqala umoya oyingcwele bowufika ku-Old Testament bowufika ngesikhathi kunesigameko njengoSamson. uSamson manje ubulala ibhubesi lithi wehlelwa umoya oyingcwele umoya wadabula ibhubesi njengedabula indwangu ngoba kwehla umoya. Njalo uma kwakuzokwenzeka i-event kumprofeti othile kwakwehla umoya oyingcwele. Manje akehli wehla
njengoba uNkulunkulu wathe uzothula encwadi kaJoel chapter 2 wathi ngizothula umoya wami phezu kwenyama yonke wathi amadodana ena azoprofeta namadodakazi ena azoprofeta bona imbono then wakhuluma into eyiningi ezokwenzeka hayi kumuntu oyedwa kubo bonke abantu abuthulwe kubo lo moya umoya uyena umuntu wasemhlabeni umoya unguNkulunkulu mayese emntwini usuke ezorepresenta uNkulunkulu emntwini iBhayibheli incwadi yabase chapter 3 incwadi yabase Corinth verse 16 lithi iBhayibheli umzimba lo wena uyithempeli lika moya ongcwele ngeke ukuthi umuntu ke loyo uthi ushaya uhleli phakathi kwabantu uyabona so there's kunanto econtradicta kabi uma kufika kuthiwa ushembe umoya ongcwele that's very contradicting uma kuzofuna ukukhuluma lapha ayikho ndawo manje sizoyikholwa ngoba ishiwo ngenkani iyaphoqa ibe khona ngenkani sizovela sithi yokulungile kodwa sazi ukuthi umoya ongcwele unguNkulunkulu akekho umuntu nasencwadini leka chapter uJohn esikhale kuye uthi u4:24 uthi uNkulunkulu ungumoya uyabona so mina uNkulunkulu uJesu ethi ngizocela umduduzo ozohlala nani wayekhuluma ngomoya ongcwele wathi ucela kuba bakhe uyabona akakhulumanga ngomampunga ngento ezoqhamuka ehlathini or into eqhamuka wakhuluma ukuthi ngizocela kubaba aniphe omunye umthoko ngoba mina ngihamba aniphe omunye umthoko ozohlala nani abe phakathi kwenu uzobe ngona phakathi yes that is the Holy Spirit biyachaza futhi umsebenzi kamoya ongcwele mase sifikile emntwini kulenzana uthi uyofundisa abantu ngesono nangoqola umoya ongcwele mase sifika nje kumuntu khona into ezenzakalayo akuyena umuntu wasemhlabeni ongumoya akekho umuntu ongumoya kusukela Old Testament kufika namhlanje ngisho uMelchizedek that was not a spirit, it was a man, human. So but masikhuluma ngomoya ongcwele uNkulunkulu qobo. Baba Nyambosi baba siza ababukeli especially nemedia ngoba bayathanda ukuhambisa into sometimes ingenasiqiniseko wena njengomuntu one experience noma one wisdom noma one information about ebuhleni kwekwa trenda indaba angeke ngithi ngayezwa ngabantu ka trend indaba kwathiwa ngale esihlalweni sobukhosi noma ngithi kwaShembe sikwenza ukuthi isihlalo sobuNkulunkulu noma isihlalo sakhe sibangwe ngabe kuyiqiniso lokho uma ungasilona iqiniso futhi usilekelele kulapho nakubabukeli bethu baba ake ngichaze ngomoya ongcwele no leya kamoya ongcwele kababa umbatha ngithi ucazile ngoShembe lo moya ongcwele mana mfowethu ngifuna ukuthi ulungise because kuyi-era sihambisa indaba awuthathe lapha futhi cela ufunde no awukaphendula because ngizokuphendula bayasala ababukeli bayasala mfowethu uchazile ngithi ekuqaleni ngomoya ongcwele cha ngifuna ukuhlukanisa ukuthi umoya ongcwele ubizwa kuthiwa ubani uNkulunkulu ubani uJesu ngicela ungifundise la amahubo 22 nje 22 ngiyacela mfowethu ngiyacela baba uNyambosi gift ngiyacela isikhathi sele sincane ngiyacela mfowethu ngoba sifanele sidlule la so lo mbuzo ombuza wababukeli bayawazi ngiyacela ngifuna ukuthi ulungise nawo lo ukuthi ngabe kuyiqiniso noma so that abantu bangihambisi into engekho no asiphikisani nobaba umbatha ukhulume waqeda ngicela ungifundele lapha baba la 22 nje baba ngicela ungifundele ukuthi manje sesibuyela kwinto abambatha lo mbuzo obuza uzoba mude and isikhathi asekho baba uNyambosi no ngifundisiwe ngeBhayibheli ngifuna mfowethu ukuthi la uyabona nje la ihlabelo nje 22 uzozwa busu ungiyela lapha ifesi musho nje angifuna into eningi baba uNyambosi usabuyela kumbuzo kababa umbatha no ngifuna ukuhlukanisa ukuthi umoya ongcwele uyini bese ngidlulela kulombuzo ushoyo ngicela ukuthi uphendule bangasala ababukeli sizobuyela lapha ayishuka eqaleni uthe sobuyela ubuyela ngicela uphendule lo mbuzo because uyabona manje uma uzochaza akuyangishaya okay ngicela ukushaye baba angikwazi mfethu ukufihla mangishaya yeah ngiyazi ngoba yabona njoba ngilapha nje inkolo le ngihamba ngayo inkolo esiqhanya kabi thina ngakuthina ngiyakwazi lokho baba so manje angithandi ukuthi uma kukhulunywa ngeBhayibheli ngivalwe mina angifuni lo yes sizofika but ngicela ulungise na into ya trend kodwa ngicela senze show ukuthi ngawuvali singabuyelanga okay ngicela ulungise uthini umbuzo ku trend indaba okay le ndaba ngeke sisho ukuthi siyiqiniso ngoba sinayo evidence yaso okay yes so ngifuna uyilungise kunabantu abathi kwenza ukuthi kokuqala bebabasho ukuthi ikwenza ukuthi babanga isihlalo esobukhosi
angeke ngisho kunenye futhi eyasho ngaze ngafonela ubaba uMbatha ukhe wayithinta ku video kathiwa kwenza ukuthi kuthiwa kunabantu abavelayo kuthiwa ulele namatshitshi yonke lento leyo ngathi into esifana nalezo so ngifuna ulungisa kubabukeli wena njengomuntu obuya kunyazi yes okay no mfowethu ngizocela ukuthi ngubeke nje kahle kalula okoqala ubaba uNyazi inkosi enkulu yamaNazaretha njengoba inkosi yamaNazaretha ineyimoto inakho konke inemali yonke nesithembu sivumelekile enkolweni yobuNazaretha kungemsindo uShembe methanda abafazi alobole nje kalo ngeke azantshontshe izingane so lento yashiwo abantu abayizitha zobuNazaretha abacabanga ukuthi njengamanje abadidekile ukuthi le yanto yasekuhleni ingacekelwa kanjani phansi ibhidliki yabanyanyisa abantu because le yanto lena ayipheli koze kubhubha umhlaba kunevesi afunga ngalo uShembe mhla ekhanda lento lilapha ku120 evesini lokugcina lapha ethi ngiphelele ngiyethemba liyophuma ilanga lakho Africa liyophuma bengathandi zizolotha zonke izizwe uyayibona le yanto iyahamba le yanto so iyakude ngeke uzuyenze lutho so abantu manje banama plans ukuthi kuze behijack bekwazi ukuyixova fanele bexove unyazi lwezulu njengoba ngithi unyazi unayo yonke le yankolo ivumelekile ukuthatha isithembu angeke ubaba azantshontshe futhi lawo matshitshi yini angavula amacala amangale sure ngeke that is wrong amampungo lawo amanga lawo uShembe uyalalela yabona uShembe uma ephuma yabo nje bephuma uShembe engakahlali esihlalweni esayiyena nje lapha engakaziwe usuka umuntu angithi ngeke ngizwe nje la ubaba uNyazi kukhulumeka ukuthi ubaba uNyazi baze bathi hayi umuntu nje behlala emathaveli abe njani njani abe njani njani wayisebenza yeah babeke nje zonke wayiphuza bamusho yonke into bathathe lezo zinto no lokho ku-right wayesaye umuntu wayengakangenwa yilo moya uyabona lo moya maka wangena wahlala ukho waba umuntu uyayichaza babunyama waba umuntu waphila njengabanye abantu yes wasengenwa yilo moya kodwa ngalesikhathi ubaba uthi ngedlula kulomhlaba kwaphuma lo moya wasezalwa phela bonke labantu abalapha bacela into yenzeke manje Nyazi akakwazi ukuthi abantu abenzela izinto wonke umhlaba esebenza nje inyama umoya yabona for example nje khona umakoti ake wafika lapha umakoti wafika lo makoti ingane akayitholi batho odokotela sibethakhe sincane wayesethuka ubaba uNyazi thina aboShembe yananso inkinga mayisethi thina usho yena inyama yakhe usho uShembe umoya yayizo dinga isho thina boShembe sizokwenza labantwana ubathola lo nkosikazi wakhulela amawele lapha phambi koNyazi so manje afika lo mawele azobonga so njengoba abantu begcwele kangaka lapha inkinga mabecela izinto onyazini zitholakala manje ikheza ihlanje bathi yocela lapha abahlanje emakhanda usa ayikho into engayikodwa ngoba makucela into okuShembe lapha iyenzeka same time kunomuntu odidekayo babunyamboze athi inkolo kaShembe igcile kakhulu eKZN good uma ngakhuluma manje sithi kuphi la idominator khona ingakho uma uzokhuluma njengakuthi iKaizer Chiefs yonke amakhosi what umuntu uzothi why kungabi khona iShembe eAmerica why ungabi khona uShembe eEngland why ungabi khona uShembe eChina lo moya kaNkuluNkulu usebenza kuphela eKZN yini na ngiyabonga kakhulu umbuzo obuza ngiyabona njengamanje uShembe akanama amathempeli eKZN yes uShembe unebandla lamaNazaretha eSouth Africa igcwele waphinda uShembe waba nebandla lamaNazaretha eSwazini uShembe unebandla lamaNazaretha le koMozambique lapha eMozambique lapha ya kunoSamara Machel owathi uma uShembe ngo86 enyanga yezulu ephikelele le ethi yofaka umNazaretha khona lapha abagijima uShembe bamvala uShembe kwathiwa ngoba kunezo kuthiwa ikumari elibangwa akade elibangwa iSouth Africa neMozambique so kwathi uShembe uzofaka amabhomu lapha elokhuzaneni lapha bafuna ukuphenya ngisho umphongolo wathi uShembe akuthintwa la bayifuhleli inja kwaphuma umbani wayishaya lonja le wahamba ngebhanoyi wafa nabantu abalako 33 wayengaka 34 uSamara Machel kwase kungena uJehoyakhe imshisane wafika lo ngephupho wathi hey anihambeni niyobiza uShembe angena abeka ithuna efika kuJehoyakhe moseMozambique uShembe njengoba ngithi uShembe umoya wafika ngoba evinjwa lezulwini ngoba uShembe sinaye la emhlabeni sinaye lezulwini uShembe thina sinabantu abakhiphe emathuneni sebegqitshiwe uyabona nje undawonde kuphakameni owayesengcwatshe isonto lonke akusiwa mangalo into yazi umhlaba lento le wakhishwa phakathi ethuneni esengcwatshiwe njengoLazarus
Baba Kodwa Nyambosi. mawungakholelwa ungakuphika ngoba ukholelwa. But kodwa kukhona khona. Baba Mbatha sesivala ingqongqo yethu ngiyabonga ukuthi ivala ungekho umsindo uyabona nje ukuba nepeace and usamile ukuthi lenkolo kaShembe inkolo engekho Bambatha. Akukho kungangiconvince because kukhulunywa ngamlomo akho ndawo la ibhalwe khona into Shembe yonke lento akhuluma ngayo ukuthi ungumoya akho ndawo la sikufunda khona lokho konke lokho abakushoyo ukuthi wenza ukuthi akho ndawo la kubhalwe khona so sima ngento ebhaliwe ukuthi uJesu uyinkosi wazalwa intombi uMaria it's written. Ngicela uvalelisa ababukeli Bambatha nawakho wokugcina. Sengiyavalelisa webabukeli bami uNkulunkulu abenani uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu amen. Amen. Ngicela babu Nyambose before sivala just ukusho kubabukeli okusenhlizweni yakho. Ngiyazi ukuthi abaningi bangathi uzela uzolwa awusiyena umuntu olwayo. Hayi lutho. Yes. Just ukubrief ababukeli bangathi hey uNyambosi ufika wahalwa impela. Yeah, no, babukele emakhaya ngibonga kakhulu. Nakuba ngisenesikhalazo sokuthi ngichaze kahle ngalenkolo yasekuhlini lesilandela ukuthi imi kanjani. Ngiyofisa nje gift ngelilanga ngikwazi ukuthi ngibe nawe la kwi broadcast yakho. Unginikeze ithuba lokuthi nje ngichaze lenkolo yobuNazaretha njengoba injalo ukuthi lenkolo imi kanjani. Nanokuthi eBhayibhelini ibhalwephi nanokuthi inkolo kaJesu nekaShembe yini umehluko kuphela. Kodwa angibonge kakhulu kubalaleli bonke ngibonge nakubaba uMbatha nakuba ke mngani wami ungirobha encwadini zama ubuyeli khumbula phela ukuthi ubaba uMbatha wayethe eqaleni hayi kabi amaNazaretha afaka izikhumba angimchazelanga lapha wayethe ubaba uMbatha akukho umuntu oyoza kuJesu oyoza kuNkulunkulu oyoza kuJesu la uJesu esho khona akekho umuntu oyoza kubaba engesingama konke lokho angichazanga ukuthi kumi kanjani kahle kahle uMbatha angimphendulile ngokwenele ngoba njoba ngilapha nje ngimeli ibandla lamaNazaretha asekuhleni fanele ngichaze ngoba le yankolo leyana inkolo emnandi ngendlela esimangalisa ukuthi bonke abantu bachazele kahle kule thuba kodwa ngibonge baba ngibonge nakubaba uMbatha ukuthi sikhulume ngokuhloniphana. Siyabonga babukeli bethu awuthi sengivala lapho ngenxa yesikhathi sibonge kuba Mbatha nobaba uNyambosi sethe ukuhlala nabo sicoce kodwa ngoba isikhathi sikaNkulunkulu uyena yedwa usazi isikhathi sokuqala aze sokugcina so angeke simisi hour ukuthi lipause kodwa ama hour yaqhubeka kodwa bafowethu asibuzeni imibuzo asicommenteni and as well masubscribeeni singakhohlwa futhi ukuthi na ubusisekile ujabulile nje sometimes ukubusiseka nokujabula yenza isiqiniseko sokuthi ushaya uSuper Thanks lapha ngoba ngizwile ukuthi nawuthi Super Thanks imali yangena nami ngikhona ukuthi ngingasabi broke nginilethela abo baba sizococa ngoba bezwa ukuthi kuningi izinto abangayicoca and as well uma ufuna ukusponsor ngaba anything you wanna sponsor le show ukuthi ikhule sizowavala amaNazaretha uma ngezi uma ningasponsor le show sizowavala ngeke kwavale ngikhona gift no uma ningasponsor angeke nisawubona la maNazaretha so yenza iqiniseko bafowethu ukuthi ngifaka imali phela baba uMbatha ngicela ukubonga ake ngenze nalabo abantu ababukeli bethu abahluka balwe naba bafowethu naba abanye abahleli ngapha basezokhuluma manje kodwa ngifuna ukuthi bazi abantu ukuthi lempi ayiluyo ngokwenyama noma sikhuluma asikhulumi into yamatshe nangibuya ebuhleni sihleli nayo etafuleni siyakhuluma asigwazani ngelokhuza abanye bathi ngizokudubula Mbatha ukhuluma kanjani ngonyazi uyabona manje so ngiyabachazela ukuthi cha bafowethu hayi lanto ayikho egazini asenyameni mina ngiyajabula nje ukumbona ela baba uNyambosi ezochaza ngajabula nesikhathi sikhuluma nabazalwane bethu baka Lokhuza uMpanza azange silwe sakhuluma kahle and washo naye ukuthi ayikho le yancwadi yakho konke nje yes okay siyabonga bambatha nangu bambatha niyamazi like usazobuya futhi azo reviewer le
le episode esinayo esho ukuthi ufila kanjani uzobe ngasekho ubaba uNyamboza uzobe eseDurban. Hawu ungibize phela. Mina kuyona inkinga uflyer. Somchitha ngoba bekakudisturb. Akuyona inkinga nje ngifla 30 minutes ngifla ngendizo ngizala. Awukwazi ungambizi mina. Sengeke simtshele ubaba uNyamboza mangase sobe sihleli sithu nekhehla lami siyicocela ngoba nazi ukuthi siyayicocela. So bafowethu asikhanganeni kwe episode elandelayo. Amen.